Qhubeka uKhuzani noMenzi mabizela ayimile. Manani kuphina kuphi la kufinyeka nombuso njengamanje ukubingela yena ke umathinto acebisa intombi zomqomela amehla kabaza uqomela imali thubazi ngena wethu ngobuso kulakho loqala la ncitha press ona ke usubscribe button share uphinde comment ukhulu nakho ke uma usubscribe ayike imali ke hamba kodwa esizo senza ukuthi kube wena oqala uthola notification uma ke sikufaka la evideo hamba phambili umculi kaMaskandi obizwa ngoKhuzani Ndlamlenze mfokaMpungose kanye ke noMenzi mabizela odume ngengoma laphana ke ethi umanitha siya kamadodeni ayathanda yini siwaye ngani zakwethu iyaqhubeka umdlalo noma ke sithi impikiswano yomdlalo kaMaskandi phakathi kwakhe naye ke uKhuzani laphana ke emva kokusabalala kwevideo yakhe ke uMenzi enokunothisa izinto zikaKhuzani lapho khona ke uKhuzani ethi le moto iyazenzela izinto eziningi iyangitshela noma sekufuneka ngiyiwatch kulandela ke ivideo yakhe ke uKhuzani laphana owayesabalalisile impela ethi le moto ayijiki noma ayijikeli komunye ilane uma ke unga indicateile ngane zakwethu angiqokukhumbuza nje kancane siqale sifake ivideo yakhe ke uMenzi naye ke uKhuzani laphana. Nebon bukan yebo jama kon monti yamel Mawube wale wathi overtake ungazange indicate ayilapha uyayibona njengamanje akho umuntu lapha bo waphambili shuthi inyawo umuntu yahambela mawube wathi overtake ubuya ngapha kashaya indicate khohle le moto lena mangabe ocela bengafuni ukuyigezi yakhe buka khomisa phambili uyibona iyahambela akho moto iyagijima ukwispeed ke mlaleli wami engifuna ukuvezela khona ukuthi ke uMenzi akagcinanga la ngokuthi lapha ke uKhuzani ubeke esezama eza eyithola iplatinum color phana ke iEverest efana nayo ke eyakhe uKhuzani ubeke esethi ngizofika ngayo Saturday eThekwini wasefaka amakhanda ahlekayo wasethi ke izobe driver yona wasetheka ke Ndlamlenze lapha kanti ke Ndlamlenze ayoyekela ngomdlalo ibisithi ke sengathi ungalahlekelwa yifoni usathi uyaqina kanti ke Ndlamlenze ibeke isiposter epagini layo yathi ke hey weMenzi wagquma estage impela ngiyolanda imvubu ngikwehlise ngaso ke estage isathwephu laphana ke ngane zakwethu kulandela ke umdlalo waya ke insizwa uMenzi mabizela naye ke uKhuzani Ndlamlenze umfokaMpungose ngane zakwethu siyajabula kakhulu ukubona oMaskandi bedlala ngalendlela noma ke benakene ngalendlela bengabukelani phansi mina ke sithi Mathinda acebisa ngiphuma kanje ungakhohlwa ukulandela inkonzo zokuxhumana ngabe ke uTwitter kuphinde kuzoba uFacebook izoba yona ke Instagram izoba yona ke uTikTok ngane zakwethu uthi @Mathinda acebisa noma uthi @Kuluva TV lapho khona ke uzoyithala ziphelele ngane zakwethu ngikuthanda ukubopha ngakhohlwa subscribe inyawo zibe amethanda ileni ngenalo manje buka leza ngise speed buka speed yabo njengamanje inyuse speed ngoba iyabona phambi kwami akho lutho nathi sikezi ngizongena emva kale monto izoyibhrika na khombisa inyawo zami yabo izoyibhrika nizoma buka la dashboard faka la bebona abantu iyayibona kunyamonto phambi kwami siyayibona okay ngiyisika le moto faka khombisa speed ngiyisika khombisa inyawo akho lutho khombisa phambili okay iyanyuka siyahamba yabona phambi kwami akhomo ngifuna ungene kule ya moto okay ngiyangena emva kale moto eblue buka speed ke buka yonke into izobreak uzoyibona izosehlisa manje izosehlisa manje speed iyabona ukuthi phambi kwayo kunemoto uma ingama le moto phambi kwayo izoma nayo uma isisuka le moto phambi kwayo ihamba izosuka nayo uzoyibona iyasehlisa ishiya ibanga elide uma ngabe ufuna ukuphumela inini unga indicateanga ngeke iziphume iphume